Nginibingelele kuphi na kuphi la nibukele khona i-MNTV channel. Ubingilayo ngumsizi ngumfana kanjengasi. Ngaphansi le kwana ngoma la engisuka khona. Njengoba nizwa-ke namhlanje bafethu singena nguMenzi, umfoka Mabizela lapha ebiza khona ngoMenzi Ndimande. U-album ayikhiphile kulezi nyanga ezedlule, le nyanga eyedlule actually ethi uzohlala nawe, ezohlala nawe. Kule album uMenzi umfoka Mabizela ushuthe ney'nsizwa engicabanga ukuthi usebenza nazo laphana kuma-dancers wakhe yize ey'shuthile yena akavelanga. Kule album uMenzi iy'ngoma zakhe masephelele zonke ziwu-14. Njengoba nizwa zehlukahlukene njengoba yidlala nje zinama-trend ahlukahlukene, baningi abantu abayithandayo, baningi abantu abayidlalayo. Sesiyilalile nathi i-album yoba sesithembisile ukuthi sizolalela i-album bese sibuye siyoyihlaziya futhi, hhayi ukuthi sizogxeka. Sizohlaziya lokhu esikuzwile nathi njengabantu be-MNTV channel. Nani njengabalaleli futhi nivumelekile ukuthi nani niphawule ukuthi nina nizwa kanjani i-album kaMenzi Mabizela. uMenzi Mabizela-ke lapha uhambe kakhulu ney'nsizwa ey'fana noJaiva noShenge kanye noMdumazi, ama-feature anawo kule album le. Le album uMenzi iy'ngoma zonke vele ukuthi i-compose-we uyena futhi wadlala nesiginci. Umfoka Mabizela uyaziwa ukuthi nguye vese umuntu onekhono kakhulu. Bengicela ukuthi sizwe nansi enye ingoma futhi ekhombisa ukuhamba kahle kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana lapho ahamba khona, ey'nkundleni zokuxhumana lapho ahamba khona noShenge umfana wasehlalankosi kanye nenkosi yamagcokama. Ake simlalele. Njengoba sesiyizwile ile album lapha khona uMenzi ayishaya khona noLugcuza nomfoka Shenge umfana wasehlalankosi. Lapha kule album kaMenzi ikhombisa ukudayisa kakhulu ey'tolo. Kuney'ngoma nje eziwu-4 ey'khombisa ukuhamba phambili kahle kakhulu laphana kuma-social media. Engicabanga ukuthi nawe uyayibonela ukuthi izona ey'hamba phambili esephethe amamiliyoni. Ngesikhathi sigcina ukuyi-check-a thina sibone emva kanje ka-3 weeks iphumile besiphethe u-1.3 million le yokuqala izohlala nawe. Esibili ithi iy'nkinga zami iphethe yona u-1.5, 1.9 cathi no-2 million manje. No-2 something futhi if I'm not mistaken. Lethi uzovuma nayo iphethe 1.4. Ilena ethi kushoda wena noma iphethe 1.8 ngicathi nayo manje iphethe uma-2 million. Ukuze ingoma kaMenzi lezi ihamba phambili ngoku-streama laphana ku-YouTube, zastreama kakhulu iy'ngoma zakhe ey'ndaweni ezahlukahlukene. Ngiyacabanga ukuthi nawe ubusuyilalile wezwa ukuthi kuphi lapho ongagxeka khona, kuphi lapho ongancoma khona. Ngiyacela futhi siqhubeke siphinde siyilalela futhi i-album kaMenzi Mabizela ayikhiphile lapha ayibiza khona nguMenzi Ndimanda, ashuthe khona iy'nsizwa lezi asebenza nazo. Le album imnandi kakhulu bafethu. Ngicela silalele nansi enye ingoma futhi eMenzi ekuyo le album kaMenzi. Thina sizama singaphelele babo baba abanye abafana basiqoshela ngezamo yoyise. Ngibonga kakhulu kubo bonke abantu ababuka i-MNTV channel. Ngicela ukuthi mangibonga kubo ngicela ukudlulisa kakhulu bafethu, ngiyacela ni-subscribe, nikwazi ukukhomenta laphana, niwashare futhi amavidiyo maniqeda ukuwabuka. Sibonga kakhulu. Ngiyacela ukuthi ni-subscribe ukuthi siphela le nyanga le sibe sinawo noma u-15,000 subscribers. Njengoba namhlanje sisawulala sinawo u-13,000 subscribers. Futhi sishoda ngamalini, sishoda ngokungaki, sishoda ngoku-2,000 ukuthi sithole lama-subscriber enza ukuthi kube yi-15,000 subscribers. Sibonga kakhulu, sinisabambana bafethu, ngiyakhombisa ukuthi niyasipota. Masibuye sidelay ukuphosta amavidiyo ngesimo sokuthi kunama-challenges abuye bemaningi, kodwa ngiyethemba ukuthi kulokhu solokhu sinivezela nje ngoba abaningi abaculi basazokhipha, abanye bazokhipha kusasa kuLwesihlanu. Ngiyacela ukuthi bafethu nawo baqhubeke nibalalele, nathi sobalalela before sizokhuluma ngabo. Ngeke sikwazi ukuthi sikhulume ngomuntu i-album yakhe ingakaphumi, shuthi thina sobe sifuna ukugxeka umuntu lapho i-album singakayizwa. Ngibonga kakhulu bafethu. Silalele uMenzi umfoka Mabizela lapha ayibiza khona ngoMenzi Ndimande.